Babukhekana ninjani mkhulu? Siphile kahle kakhulu. Okay, siyajabula ukuthi sihlangane nawe. Bengicela nje ungiculele kancane nje umgqa owodwa wale ngoma nanti iphupho engiliphuphe izolo. Ngisiza ke. Yeah. Nanti iphupho engiliphuphe izolo. Selokhu wabayini angaze ngiphuphe kanjena ngiphuphe ngidachukele ngicathulo zibhobokile nabagithimbala bangasazazi abantwana belishongothini na leliphupho belichaza nina. Siyabonga. Wangikhumbuza izindalo yazi mina ngiyajabula uma ngibona abantu esathi sifuna simamela umculo wabo. Bengicela nje kancane ungachazela abafundi bethu bekhanyisa nalabo ababuka online ukuthi ama-plans akho athini lo nyaka njengoba sikubona nje ula bakunominatile ama-plans athini. Ama-plans wami ukuthi I will continue nomculo. Umngani wami ngithe ngimtshela ukuthi I've become an advocate. He said to me, I congratulate you, but to me you remain a musician. So kusho ukuthi ubeqinisile ngoba ngizawuqhubeka. Kune-album entsha engiyireleasile ekuthiwa igama layo uwela. Ngeke kube isimanga uma ungathola ukuthi nginominathiwe. Okay. Isifiso sami ngifisa ukuthi nginominathiwe for the best album of the year. Kodwa ke manganominathiwanga ngeke ngibe nenhliziyo enkulu ngizoqhubeka ngicongratulate labo abanominathiwe with the hope that ngisazoke nginominathiwe futhi. Life doesn't stop here. Yes, iphuma nini le album? Isiphumile masikhuluma kanje. Okay, isikhona. Yeah, isikhona. Iphume November last year. Okay, akuphinde futhi i-title ithini? Well, i-title album ithi Ubuntu Bethu. Ubuntu Bethu. Okay, no siyabonga. Thank you. Thank you. Siyabonga.